hicimos nosotros. Joselinda Beshisaya, no hicimos nosotros. Lo wenzi phezinde akasebenzi ngoNkulunkulu. Lokho I can stand up until the last press. Ngathi akasebenzi ngoNkulunkulu. Igama likaNkulunkulu ulisebenzisa ngoba ufuna ukufeza inhloso zakhe. Ngaze ngasho ngathi usebenza ngenyanga. Inyanga yakhe iseZimbabwe. Inyanga yalo. Into eyenzeke kuyena ubekade efuna inyanga yakhe angithi umuntu ophaphayo lo wenza iphezindi. Akhuluma izinto athi ubesemkhathini, ubekuphi, ubebona uNkulunkulu bese etshela inyanga ukuthi ayiyenze leyo nto kube ngathi reality. Yathi inyanga yakhe lezi zinto ezikhulumayo zingaphezulu kwelevel yethu. Musu ukukhuluma izinto impossible. Waxabana nenyanga yakhe. Inyanga yakhe baxabane kahle ngo-2022. Yilabe exabane khona nenyanga yakhe. I mean yaseMalawi not eZimbabwe. Inyanga yakhe yaseMalawi baxabana. Yasiyambhena ukuthi angaphinde eze kuyona. Sithi bexabanile nenyanga yakhe. From lapho izinto ekade isebenzisa zenyanga zajika zalwa naye zafuna ukumexpose. Loyana ka exposewa uNkulunkulu. Ngibazwile abantu bethi uNkulunkulu yam-expose cha. Aka exposewa uNkulunkulu. U-exposewa inyanga yakhe yaseMalawi. YaseMalawi. Inyanga yakhe lo iseMalawi. Waxabana nenyanga yakhe ngo-2022. Mawuxabana nenyanga yakho kade kunika izinto. Lezi zinto obuyisebenzisa ugila imkhuba kubantu. Umanipulate abantu esontweni. Ziyajika, zilwe, zi-expose. So, lento abantu abambone seyenza eseye esikoleni. Eyonzana esikoleni ephethe ikhali. Umuntu nje mfethu eSouth Africa esiphila kuyona. Kulo South Africa siphila kuyona akuvumelekile ukuphatha umbese bese uhamba emgwaqweni. U-okapu nje ubanje iphoyisa uphethe u-okapu yonke ibizwa nge-dangerous weapon. Uyaboshwa uboshwela ukuthi uficwe nesikhali esiyingozi. Awuvumelekile ungahlaselanga umuntu. Mhlawumbe anifuna ukungizwa. Ungahlaselanga umuntu. Awuvumelekile ukuthi uphathe isikhali esiyingozi bese uhamba emgwaqweni eSouth Africa. So le nyoni yenza iphezindeke yona. Le yaseGoli. Njengoba isonto layo yayilakha based ekuthenini isebenzisa inyanga. Kade iqalile lenyanga im-exposer izama ukuqeda ngaleli sonto inyanga yakhe. Kodwa ibisashayeka lapha nalapha. Njengamanje sekuyifinally. Ingakho yona seyenza izinto engeke iziqhenye ngayo ngoba udemoni ukuthi ungathatha isikhali esilimazayo ube wild ujaha abantu ngocelemba. It's only idemon. If ungalazi idemon ukuthi yini noma yini mfowethu into elwayo noma elwa nawe leyo it's demonic. Idemoni akuyona into ekuthiwa ngelinye ilanga uyolibona uthi wonanti idemoni. Idemoni yinoma yini into elwa nawe edonsela impilo yakhe emuva. Idemoni ngolimi lethu thina abantu sithi isilwane esisuke sesenzana sesifuna ukudonsela into zakhe emuva, sifuna wenza into ewrong, sifune negazi ngoba isilwane nedemoni basebenza ngegazi. Ngampela kuthiwa labantu bebengabaleke bajaha ngobhushu lo sidididi lo. Ngampela bezobalimaza kuphuma igazi kubona bese idemoni lakhe noma isilwane sakhe mase siphuza igazi. Kudala mina ngasho ngathi le nyoni le yaseGoli ngathi bafowethu impatha ngasho ngisho Khosini FM uma bengabuyisa interview yango 2017 ngikhuluma ngi-interviewer uSibubu Thelezi naye wayengibhedela ngaleso sikhathi kwayena engibuza into ayezama ukuchema nabafundisi ngoba wayekade esebenzisa ukuthi ngathi uyikholo elikhulu ukwazi ukubamba abantu inkunzi. Umuntu waba neqiniso la interview kwaba uMroza Buthelezi. Namanje ngisamvuma uMroza. Ingakho kubalekile kubasakaza ngathi bangahamba nga2 ukuze lo munye mayebamba idemoni akwazi ukumsiza lo muntu.
ngisho ngithi le nyoni yenzipho ezinde akekho ngcwele lo muntu uphoxa igama labafundisi ngaze ngasho ngathi umthakathi lo ingakho ngisho lezi nzipho ayibekayo engcolile inzipho zikaSathani ngaze ngasho mina kwangathi ngiyisa bafuna ukujaja abantu nangu namhlanje veza ubusathane usathane osebenza ngegazi idimoni elisebenza ngegazi isilwane esisebenza ngegazi isilwane sisebenza ngegazi azi kuzothini kimi silwane sisebenza ngegazi le nyoni yasegoli ayiboshwe umthetho awuyibophe le nyoni yenzipho ezinde egoli ayibophe khona iyofunda ukubehave uyabona awudlaleli baba esikoleni baba kuyiswa izingane innocent kuyiswa izingane baba ezisab ngaphansi kwabazali ukuthi aziyofunda yini isikole yethu ayini yamuntu hayi lalela ayiboshwe la nyoni ayiboshwe futhi nawe ngakini mangaqhamuka umuntu nje ezophazamisa ukufunda lokufundiswa lo muntu kumele aboshwe uma benenkinga zemndeni baningi abantu abanenkinga zayo imndeni bafethu lento yokubanga izingane akuyona yakhe kuphela iningi kakhulu lento yezingane bangwane kodwa kunendlela ekudilwa ngayo khona ngisho icourt ebizwa nge-children's court yabo so kunendlela ekudilwa ngayo bangathiwa yonke into idilwa ngenkani nangekhali ngabe iSouth Africa ilawule kuphela uyabona umuntu angasupport ukuthi hayi bekufanele esikoleni isilima leso baba isilima leso ngoba abantu banawo lama challenges ama-challenge akhona kodwa badila nawo abanye kungadileka favor abanye kwabanye kuyafavor abanye kodwa kona akhona ama-challenge and siyathandaza thina ukuthi inkinga enjalo azilungi emphakathini kodwa asisho ukuthi akukajwe nezikhali kiwe esikoleni yabo ayiboshwe nje baba futhi icala layo futhi sizolilandela icala layo futhi ukuthi ifine ezoyithola i-right for yona ngoba kumele kudluliswe umyalezo kumele kudluliswe isifundo nakwabanye abacabanga ukulanda izingane zabo ezikoleni ngabe umama ngabe ubaba awusebenzisi isikole kulwisa impizini hlobo